Inkonzo yethu yokuvalelisa intaba ngesihlabelelo 3. Nkosi usuku abangcwele. Namhlanje sekufike ikhathi lokuthi sihambe, ingakho sizovalelisa kuyona. Nazaretha ngibonga kakhulu. Ngibonge ukuziphatha kahle kwenu phezu kwale ndaba yomhlangano. Okukhulu engukuhloniphayo ukuhlonipha umhlangano waphezu kwentaba. Into enenzile ingathi inkosi inganibusisa. Angizange ngizwe khona iziga ezenzeke phezu kwale ndaba. Nabekhona phela okwenzakalayo kodwa akufananga. Tshengisile ukuba makholo engathi uNkulunkulu angaba nani. Namhlanje ke sesiyaphetha ukuba phezu kwale ndaba. Sesihamba siphindele ekhaya ebuhleni. Siyacela ke njengoba sesihamba siphindele ekhaya ebuhleni. Engathi oShembe ubabamkhulu umkhulu ilanga umkhulu nyanga yezulu ubaba uDingo bangasipha amandla ukuhamba lolu hambo sihambe singakhathali. Sesiyongena emzini wasebuhleni. Bese besusela wonke amadimoni angakhubelisa lolu hambo lethu, bashanele nendlela yethu, basusa ameva, basusa amatshe, bavalele iy'godi singangeni ey'khisini, sihambe sesisofa ekhaya sifike siphilile. Ngiyacela kakhulu-ke kobaba mkhulu ukuthi bangasiyekeleli noma ngabe kunzima noma ngabe kunjani, kodwa ngicela-ke namhlanje njengoba sesihamba sekhaya balenzele uhambo lwethu olungcwele lube lula. Esengikhumbuza-ke laba abasebenzisa iy'nsiza kuphila omaphilisi amaphampu nako konke nje enikusebenzisayo ukuthi umuntu angakhohlwa ngemuva kube kuyena ngoba awukuphila kuyena. Cela ke basiphe amandla ukuthi masihamba lolu hambo Siphephuke njengeyinkosi size siyongena emzini wasebuhleni. phezulu nobaba uThingo bakhumbule imiphefumulo ehambile ihambela kulolu hambo, kuthi uma ifika la efanele ifike khona, bawavula amasango bangene la kade beya khona. IsiZulu sithi isosha lifele emsebenzini walo. Abahambile baba kulolu hambo, ngiyacela ukuthi obaba mkhulu bavula amasango bese bengena ezulwini. Nkosi busisile kuzwile. Ngivala inkonzo yethu ukuvalelisa intaba. Isihlabelelo sama-239. Ngicela umfundisi Mlungwane wasePhumlani asiholele isihlabelelo noma ekhona. Inkosi ibusise. Nkosi ibusise wangcwele. Umaphoyisa, Ngokatshebe, oh. Ngokatshebe. Hey, mbize lo. Impahla zenu. Hayi noma kushuta ngawo. Phela ufayisini baba. Kabani. Bhemile, bhemile, bhemile. Sekhaya. Ziphi impahla? Impahla zisele zihambile. Ziyaphi manje? Ubaleka badlali, injabulo. Ngasempeleni. La ngasempeleni nje la ngena kwinkasulu. Ya. Uyaphila. Esovela kubona ukuthi.